Kuthuse abaningi ukuveze uThabani Hlatshwayo odume kakhulu ko-TikTok ngokulandela izinyanga ezingamaqola ekhuluma ngenyanga yeshumi insizwa yaseBergville okuthiwa ihlola ngeshumi. Lolu daba lushube kakhulu. Nanto udaba ngicela izwele khona la kwesiqiniseko Media. Mfowethu mhla wayekuba udokotela. Mfowethu wayekuba udokotela. Mhlawumbe uyobuyela emandleni unyanga yeshumi. Mhla wayekuba udokotela. Mhlawumbe uyobuyela emandleni. Awuvele ukutshela iqiniso ngonyanga yeshumi. Unyanga yeshumi mfethu right. Esaqala le ntwana right. Kwayintwana egrand leyana. Isaqala unyanga yeshumi. Kwayintwana egrand leyana mfethu. Yabo kusho kwafika laba bama TV nani namaphephandaba angasili lokwesambane kwamhlohla unyanga yeshumi waqala lento yecash lento yosiyaviva yecash yabo khona laba besuka khona eTinoms beHamrook bavula ibonnet bayishiya bengayivalanga base bejaha le avene yaphakama ibonnet wasunyanga yeshumi waposta kwi-social media wathi hayi sebeqalile bangizama South Africa njengoba ngilapha ngeshumi sebeqalile sebeyangithakatha nakula sengithe ngiyahamba kwavuleka ibonnet yabo waposta egroupini kwakuyiskesh leyana okutshela mina iqiniso naye mfowethu yazi la ikhona kwakuyiskesh leyana yabo kwafika umuntu mfethu esifazane ezobika inkinga yakhe angifuni ukuthuka inhlamba inkinga yokuthi ubulawise inyanga ingane encane inyanga ithi yamthwalisa yambulalisa ingane yakhe encane lo muntu asuka le ezoconfessa kunyanga yeshumi ukuze unyanga yeshumi ezomsiza ngoba uyakholelwa ukuthi spiritually gifted kwangafanelanga unyanga yeshumi leyo metha ihandlishe ngendlela ehandlishe ngayo phela unyanga yeshumi wayengadumanga waduma ngaleyo ndaba leyo la khona kwaba khona la unyanga yeshumi aphuma khona esigodlweni waya ngasekitchen wafonela amaphoyisa wafonela iphepha lakhe lela akadenza naliskesh isambane ukuthi alifike masishane ngoba esigodlweni usebamba umama obulala ingane yakhe ebe lo mama bezofuna usizo kunyanga yeshumi awudili kanjalo nama spiritual matters uyinkinga yakho esehlomekiswa ilele yaphepha wayesengenzi iqiniso wayehlomekiswa ilele yaphepha wafonela amaphoyisa nalelo phepha bafike babhala kodwa ukubhalwa kwephepha kwabhalwa kwathi unyanga yeshumi ubhulile ubhula ukuthi umama ubulala ingane yakhe azange zabhule lokho unyanga yeshumi lokho wayekade kutshelwe yiclient lawo khangumnyango olizofuna usizo sengiyakutshela ke namhlanje waduma lapho unyanga yeshumi wahlonishwa kodwa nawe yalazi iqiniso ukuthi waphama ngamasimba yabo mfethu izinto elethwa kuwena uma uyi-spiritual person awu involve ezinye izinto zenyama udilana ngomoya lento maye ngafika umama athi Thabani ngibulala umuntu ngimfihle la fanele mina ngivele ngitshela amaphoyisa ithi ngiphupha umuntu elaphana ngimvikele lo muntu oconfessile ngoba ulethwa umoya alethwanga inyama funa uku-understand lo ingaka abantu abaningi eSouth Africa bagqitshiwe bafihlwa bengasatholakali ngoba unyanga yeshumi wathatha izinto wrong ngenxa ufuna ifame walahla igrace